yomlindelo womshado kaFuyisi uNozipho wahandele kanye nomfowethu Dala umuntu wathela isiqalile bazalwane. Noma singekho nabo kule ndawo bazane sokuqhubeka ukuthi sigweme ukushawa isikhathi bazalwane. Ngesikhathi samanje ngicela senzeni kanje bazalwane sithi Nkosi sihlangene. Amavesi abemabili baba wethu uMahlobo bese siyakhuleka sonke ngizobe sengicela ubaba wethu Bishop Sithole asole ngoba wethu sezulweni. Emva kwalokho ngizobe sengiyasho uhlelo lokuqhubeka kanjani bazalwane. Siyasukuma sonke bazalwane sizovula inkonzo.
bazalwane, singaqali ke sihlale phansi sisaqhubeka nje nohlelo lokuvula inkonzo bazalwane. Ngalesikhathi samanje bazalwane ngicela ozosenzela inkolo yabapostoli bazalwane. Ngicela ubawethu umfundisi umkhonza asenzele umbhedelo wabenkolo yabapostoli. Mawuthola ngenkolo esize ngenkolo yabapostoli. Wasele lapho ukuthi ngingakhomba bani, ngicela umzalwane ukhutshwa umoya bazalwane afushele nje inkolo yabapostoli ngaphandle kokuchitha isikhathi sikwazi ukuqhubeka nohlelo lwethu bazalwane. Amen. Baba wethu uMathonsela futhi wethu ngicela usenzele inkolo yabapostoli siqhubeke nohlelo bazalwane. njengalokhu izintaba zihaxe iJerusalema, kanjalo uJehova wahaqa abantu bakhe kalokhu kuze kube phakade, ngokuba intonga yababi
ayikuhlala phezu kwesabelo sabalungileyo. Funa abalungileyo belulele izandla zabo okubi. Jehova, yenza okuhle kubo abalungileyo nabaqotho ezinhliziyweni zabo, kepha abaphambukela ezindleleni zabo eziyintsongantsonga uJehova uyakuba abisa kanye nabenza okubi. Ukuthula makube phezu kuka-Israyeli. Ukutshala ngezinyembezi nokuvuna ngentokozo. Igama lokukhuphuka lapho uJehova abuyisa ukuthunjwa kweSiyoni. Sasinjengabaphuphayo, umlomo wethu wawugcwala ukuhleka, nolimi lwethu ukuhuba. Bathi phakathi kwabezizwe, uJehova ubenzele izinto ezinkulu. uJehova usenzele izinto ezinkulu, sajabula. Buyisa Jehova ukuthunjwa kwethu njengemifula yaseningizimu. Abahlwanyela ngezinyembezi bavuna ngokuthokoza. Ohamba ekhala izinyembezi ephethe imbewu yokuhlwanyela uyakubuya ethokoza ephethe izinyanda zakhe. Amen. Noma amabandleni akhona nazayo siwamukela
khala inkosi ibonisise ngoba ngokusebenzayo asiqhubeka phambili inkosi ibonisise amen.
siyaqhubeka nohlelo i-ayithemazokuzibonisa ngesikhathi abazalwane. Ngicela singeneni ohlelweni lokubhukisa umakoti ijoyini bazalwane. Ngicela bomama basikhiphele umakoti bayobhukisa ijoyini, sithole ijoyini izobhukiswa ababuye bazobe baphuma nayo ngendlela abaphuma ngayo, babuye naye bamfake bazalwane. Ngicela abomama bathathe uma umsiya ubephethe inkonzo yokubhukisa umakoti ijoyini noma umfundisi umsiya
Siyabonga bonga. Ungene baba uMahlobo. Sindo bazalwane, asemsindo bazalwane. Amen. Ngithi kumamthela uNkulunkulu wethembile sisi. Njengoba ekunikela umshado wethembile. uNkulunkulu ke wathemba uMoses ngelinye ilanga mayethi akayokhipha abantwana bakwa-Israyeli. Uyayingabaza u-Israyeli ukuthi ngoba bayangazi mina uyangazi ukuthi nginamalini. uJehova wamthemba uMoses wawenza umsebenzi ayemlekele wona ukuthi awenze. Lesi sigqoko-ke i-crown lena wazalwane. I-crown lena umama Thela ayithweswe uBabthela. Amen. I-crown angeke ayithulwe muntu. Amen. Ngoba ngisho naye uBabthela ngeke asathule emhlabeni. Umnike isiqoqo sakhe ayoze afe naso. Mamthela uNkulunkulu wethembile ngalokho amnike khona okwakhe. Umshado uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Noma ngabe kuvelana endleleni sisi, kodwa ubiza uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Umethele ngaso sonke isikhathi. Lokho engifuna ukukunikeza khona uma izwi lithi amandla vele evangelizi ayaqinisa ezingozini nasekuphekweni. Yilelo nje engifuna ukukusho. Amen.
Nicholas njengoba kade sasewumfana usejoyine thina kusabeka ngaya simqhathi bovu ngapha abantu abafundisa abashumayela emini abantu abafundisa abashadi bekodiri abangayifaka lokhu ngayifaka 2009 ayikaziphume nansi Nicholas suphumelele bafanele Nicholas suyindoda ngemali siyabona Ezini bazalwane ngicela bawethu umfundisi undima alunge wezokuba izilulu bawethu umvangeli uzwane sicela inkonzo yedumise emfokozane bazongena bazalwane amen asikwazi ungayidumiseni
bazalwane ekuseni sasovulizwa ngelilanga uzowamdumisa uJobe uNkulunkulu sekunzima. Amen. Kodwa uJobe azange wamdumisa kunjalo esethi umama no, kodwa wathi uJobe lo uNkulunkulu. Amen. Nathi ekuseni ngithi asiphakamise sithi lo uNkulunkulu wethu akekho njengaye. Namanje nangalesi sikhathi sibonga konke okuhle senzela khona. Sizophakamisa ukubonga sithi uJehova uNkulunkulu onomusa. Namanje uyaphila ngekhathi zonke uhlale khona. Uthi ngelilanga uDavid uthi noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa kodwa namphakamisa uJehova sezenza izinto kodwa wathi noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa mina ngisabi lutho. Nami ngizothi namhlanje asiphakamisane uJehova bazalwane ngoba uye umenzi wezinto zonke ngaphansi komthunzi welapha. Hey. Oh
Ugoba